Iphini likaNgqongqoshe wezasekhaya litshele iSABC ukuthi bathe nje uma beza ukuthi usizo lomnyango wezasekhaya luyadingeka banikela khona bayosiza. When the issue came up, immediately we said we are going to deploy our mobile units. That's the capacity that we have. We have been using that capacity mainly to go to rural areas and to register school children in schools. Uthi ke bangakhathazeki laba balahlekelwe izincwadi zabo ezimqoka angeke baze bakhokhe ngisho isente elimnyama leli. Those who are affected by the disaster, they will not be liable to pay for them to access their documents, which means they will be accessing their documents for free, and that is why we have came here so that they can practically apply for those particular documents. Ube esechaza ngencwadi ezobe ishicelelwa ngumnyango wezasekhaya. Temporal identity document, smart ID cards. With the TIC, we can issue it on the spot here if a person does have a picture. So those are part of the relief effort that we thought we must bring here. Uthi bacela emashumini ayishagalolunye abantu abalahlekelwe izincwadi zabo ezimqoka okufaka phakathi omazisi. It's 89 who are in this hall who we are going to be issuing documents to. Already yesterday we went to Lomnyango. We assisted more than 120 there. Even now we are going to go to another station. Zenze umonakalo omkhulu lezikhukhula emzini eminingi njengoba kunomuzwa kwamdlalo osemzinyathi oshonelwe amalungu omndeni amane kanti ayisithupha asanyamalele kanti dozen ukukhona kunomndeni onamalungu ayishagalolunye angakatholakali namanje kwaMdletshe eNdwedwe kunomndeni olahlekelwe amalungu amane kanti eJoshdale kunomndeni olahlekelwe amalungu ayisihlanu. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.